Ufikelwa zinyembezi uma ungena endlini lapho kuhlala khona ubaba uVus'Umuzi Mbuyiseni Dlamini ungowokuhlala endaweni yaseMbuzweni eMnambithi. Njengoba ungatholi indawo yokuhlala, angiyiphathi-ke eyokulala. UDlamini uthi isiphepho esahlasela kuleya ndawo ngonyaka ka-2017 sabashiya bethwele kanzima njengoba basala bephandle yena nomndeni wakhe. Ngifike ngaqale ngahlala la, kwase kuba khona inkinga. Iziphepho lezi ekade lokhu zenzeka. Zaqina kakhulu le phepho ngo-2017. Kusho ukuthi-ke ngaba nenkinga, bengisebenza umsebenzi ohambayo kungabi khona ekhaya. Kuhlala ubaba wami lo selashona-ke ngisho. Kusho ukuthi-ke kwaba nomzamo-ke, nami ngingekho ngisebenza umsebenzi wokwakha wey'nkontilaki. Laphephuka-ke ikhaya. Ngacacamezela kwasho ukuthi kukhona ubaba la. Hhayi-ke bazama ukuthi-ke bathembise ukuthi-ke bazotshoka. Uthi uke wazama ukuvusa ikhaya, kodwa amatoho abewathola abethi mayemnika imali afike phezu kwey'nkinga ey'ningi esezimbhekile. Nami namasenti ekade ngiwathola ngoba bengumuntu osehola nje vele impesheni. Abekade angakwazi ukuthi akhave, ukuthi aze agcine sengikwazi ukwenza okunye. Njengoba nibona iy'tini nje kade ngithi ngiyazama ukuvusa la ekhaya. Bekuvela nezifo into ekade ingiphazamisa. Kuvela izifo kakhulu la emndenini, cishe abantu abawu-13 bonke. Uhlala yedwa nje, abantwana kwaphoqeleka ukuba baphindele kubomama wabo ukuze babe nendawo yokuhlala njengoba kwaphela ikhaya labo. Kodwa akukho okutheni abangamsiza ngakho njengoba bengasebenzi. Nabazukulu abakhona la engihlala nabo abangekho manje njengoba isimo sikanje. Siwumndeni owu-17 okhona engabe uhlala ndawonye, kodwa ngalesimo cha, awukho-ke umndeni. Njengamanje uDlamini uziphilisa ngokuba athengise izimbiza zamakhambi esintu kumakhasimende akhe. Unethemba lokuthi angaphinda alithole futhi itoho. Usezamile ukucela usizo kubaholi bomphakathi kanye nasekhanseleni izikhathi eziningana, kodwa bekungakenzeki lutho. Njengamanje isifiso anaso ubaba Dlamini ngesokuba athole noma liyithende ezokwazi ukukhipha lezi mpahla ezikule ndlu afake ethendeni, athole lapha azofihla khona ikhanda esalinde usizo okungenzeka liqhamuke. Ukudlulisa njengamanje njengoba isimo sikanje, uma ngabe kusalungiswa okunye. Hawu Nkosi yami, uma ngathola nje noma yithende-ke kube siqalo ukuthi-ke ngithi ukufaka iy'mpahla la. Ngiyazi ukuthi lokhu kunye kungenzeka mhlambe kuthathe isikhathi. Kodwa nje ikhaya nalo uma kukhona okungahle kwenzeke. Nami hhayi ngokuthi ngoba ngifike la ukuthi nami sengizogoqa izandla, nami ngizozama ukuthi kube khona engihlangabeza ngakho, ngoba ngike ngithole ngawo amakhambi lawo.